Hayi uNando mfowethu. Hayi uNando. Ukuthe uzoza namhlanje. Hayi. Ngiyakutshela. Ngiyadlala. Udlala kabi mfowethu. Udlala kabi. Kodwa ulibonile nje ithoilet ukuthi injani? Ingcolile ithoilet mfowethu. Hayi delight aniboshela mfowethu. Ndoda na unyile musi. Aha, ngiyile mina vele ekhaya. Hey, come on. It's mama lami ngifuna ukufika mfowethu. Hayi kodwa ngimbonile nje indlela afika ngayo nje la ukuthi lo ngathi lukhulu. Angeke azosicela ithishu uma qeda hawo. Ufuna ukufinya nje kanje umkocile yena. Hayi bengengiloko bani? Hawo, uzama ukuthini? Hayi bengengiloko. Hayi. Utamoya ngihleka. Hayi kulungile mfowethu. Ngithe ungamlimazi nje mntwana. Kodwa bengengiloko. Bengikulunga. Akuthi uqinisile mfowethu yazi. Hayi. Inkinga nami mfowethu yazi sengicabanga kakhulu. Nomntana lo uzongixabanisa nabazali bakhe. Ndoda wangavele umyeke ugogo. Shuka nje? Ndoda vele umyeke ugogo mfowethu. Vele umyeke nje. Mfowethu mina thimshike. Hayi. Alright mfowethu. Yeah. Usibonelo sibi manje. Sibonelo nje sibi. Ngafoni mhlawumbe ngekhaya. Hayi. Asinalo sangeni nje. Asam.
uyabona le nkinga zenu nkinga lebhiya yabantu abadala. Bani gama lakho? Oh, AKA. Ubambe lapho wena mfana nento yamakhehle ekhanda yini ngaqhubeka? Ayiqhubeka mfana uthi. AKA amabantwana. Amabantwana, okay, usile lebhiya yabantu abadala. Black lady. You think what I'm thinking? I'm thinking. Ngifake. Athi kuphuma. Sibambe iwals. Evutha. Hey! Let's move! Zimbenza manje. Hayi Nando. Enando baba. Hayi Nando. Enando. Enando baba. Hayi Enando. Hey, Delight ma. Awu Delight kodwa yini ma? Ngicela usize mfethu. Ha, Hayi ngicela mfethu. hayi wena. Nando mfethu. Ngisize baba. Delight beka insimbi phansi. Beka insimbi phansi ayikho lento yakho. Nando mfethu ngisize ngiyacela mfethu. Mfethu. Umntungo. Hambani? Mfethu ngisize. Mfethu ngisize mfethu. Yazi unandazi yini manje? Hayi ubafu usathatha amandla la. Sathatha amandla. Mfethu ngisize man, ngithatha amandla kunuka. Njalo la. Beka phansi insimbi Delight mfowethu. Nando mfethu ngiyacela mfethu ngiyacela Nando ngisize mfethu. Khona into engifuna mina sikhulume ngayo. Khona indaba eserious ufuna siyiphinde. Enzima. Baba Nando baba. Ngayi Ya, uhlala phansi. Nando. uzokhipha itu. Hayi ndoda hayi wena hayi. Hayi. Ya ndoda ngithunywe ulindiwe la. Mala nendaba yamakhulax. Lindiwe ndoda uyadinga ukuthi ubuye egameni. Hayi Nando. Uyadinga ndoda yazi ukuthi nawe ukhulu bakho buyafuneka. Because khona enye i-merchandise kumele imashe ekhasi. Hayi ukuthi imashe ekhasi kuphela. Igcwale la. Hayi Nando. Yonke indawo. Ngilalela. Awusize nje. So ngithunyelwe uwe la uthi hayi uyakucela impela Nando baba. ubuye. Siyibuyise le hambumba le. Hayi Nando. La kumakhulax. Ngicabanga ukuthi ulinde ngamtshela ukuthi le mpilo yakudala ngiyini. So mfuthu ngiyaxolisa kakhulu kodwa ngizocela ukuthi ungiphumelele emagcineni yamanje. Ngoba kuyinto engiyenzile ukuthi ngibuyele kule mpilo le ngiphila kudala. Madoda. Mina phela i-offer senginikeze yona ukuthi angiyibeke kuyo. Sengithenge 20k. 20k per month. Wazi ukuthi Ngicela ungiphumelele. akulungileka ndoda. Alikho lithi kodwa nje into ongayisala nawe udlula ngathana. Hayi Nando mfethu. Kade khamba lawo. Awusize mfethu. Nando baba. Nando. Sawubona baba. Yebo Thando mfana wami. Ya baba kunesinqumo namhlanje engisithathayo ngempilo yami. Ekuyisona isinqumo esizongiphilisa kusasa. Vele lesinqumo lesengisithathayo vele impilo vele engikhule ngayo vele. Ngikhule vele ngingana baba vele.
kodwa ngiyakhona ukuxhumana nawe. Sino 24 hours esinikeze wona kulomhlaba. Sekukuwe ukuthi uphila kanjani nokuthi futhi uzimisele ngani empilweni. Engiyela. Into. Yini kanje? Ejila nje tsaka. Yini kanje? Yini wena? Yini ngawa? Hayi baba, ukhuluma ngani? Ufuna insimbi lapho uzoshaya mina? Ayifuni. Hayi ngithi ongeke sibone insimbi. Ufuna insimbi? Indoda mina nginaso isikhathi salento. Hayi. Hawu. Angeke mina ngeke nje soxabana nje sixabana impela nje ngensimbi ekhulayo. Ayingihlule insimbi. Yakhula le nsimbi. Wena bomela ungisize nje wena. Ayikho nje lento yakho. Wena ngihlanyela nje wena. Bomela ungisize nje wena. Manje usho ke ubani ukusizile ke ngale nsimbi? Impilo. Impilo. Azimfethu ngifuna sikhulume indaba eserious. Yini leyo mfethu ufuna sikhulume? Khona isquad esesibuyayo manje sibuya ngamandla. Kubuya lonke imember la khona. Amakulaks. Aqoqa amakulaks manje afuna wonke umuntu. Manje ngeke sikushubile. Afuna wonke umuntu. Afuna wonke umuntu lo obekayidila. She's a man. Yeah, she's a man. I think that woman very cool. Oh! What is? Hey! Kwathi ukuphola umzimba kancane. Hey! Ichithelani manje? Yazi. Faka intweni lana. Ngiyakukhanyisa. Yazi ukuthi mina nawe. Into ewayo. Wenzani khona? Angithi wena uyalazi udaba ukuthi kumele ubuye kumakhulana. Yini manje leyo nto? Nkosi angizwa noma kumele ngiyiphinde ndoda. Hayi, kuzwakele khona. Ngono makuzwakele. Leli yawazi umsebenzi kumele uwenze. Ngishayela yona. Sometimes makushisa. Amana phela Cebile. Hayi madila sifetha ungiyeka yibo. Manje ngicela sikhulume phela. Cebile. Kuzi. Bese kuba yini manje? Cebile.
Amna sengikhathele. Cela sikhulume. Cela sikhulume. David. Cela sikhulume. David, cela sikhulume. Cela sikhulume. Ngicela ungiyeke because vele awufuni ukusahlanganisa nami. Hayi akulona iqiniso lelo. Mina cebule ngiyakuthanda mfethu. Yazi ukuthi okuningi ngikunaka kodwa wena umuntu engifuna ukuzibona ngiseduze kwakhe every day. Serious? Yeah, serious. Angishaye ngempama namhlanje. Yeah? Ubani? Hayi ubani ushaya ngempama? Umnelo waphi nalo? Yazini, ngiyomfuna mina lo neli. Cha. Ngiyomfuna mina lo neli. No. Ngiyomfuna lo neli. Hayi le mntwana yabona manje. Hayi la kasi mfana mele simoshe kasi. Yazi mele simoshe. Ngisho isigodi mele beze ngathi ekhaya. Hayi nawe angathi ngiyathisa amazwi labo on bakho. Mara mosanisho ngiyasho Hayi nawe ayenza kakhulu manje. Antonke. Yonke into iba great. Hayi. So far. Kuzimile nakuntana ngibangithatha. Marina. Hayi lantana leyayo lentana nekhandekile leya hayi. Mara phela ngiseba ngifika ngifaka le offer le yemali le. Yabona, kube ngathi khona nyali into engathi yabo ifuna ukumbuyisa nyana bhathaye naye. Bheke. Uzomzwakalisa. Uzoringa naye ke. Ngibona ukuthi silungisa kanjani. Akuna ukuhlangana kuzohlangana noma bana amakhanda aqinile mara hayi Yabona laba bamnandi baqinile. akulewa boss lisipa ngikhethe Ngathi ngifonele le ndoda. Hello. Sure Cobra. Oh, Thando. Ya ngiyasamukela lesicelo sakho. Ngizobuya eqembini lamaGulags. You are listening to Zane P Music. You are listening to Zane P Into Music. enhle ukuthi hayi siphume nesinqumo. Ngicela ukuthi umama wami ningamfaki kulento. Hayi khuleka hayi. Wena mawuvumile okunye nokunye ndothi sesokubona masehlanga. Yasho kisi inkulu. Angifune inkinga. Hayi. Akunankinga ndoda madoda siyakwamukela. Hayi kujabula mina ndoda. Sibona sisebenzisana kanjani. Hayi kulungile.